ivulelekile ngoba yonke into yenzekile. Ofuna utaka atake Tamaku. abise Tamaku. wonke nje yonke into ayithandayo. Tamaku. Onomkhabo ngani? Ubaba ungaphuza utshwala. Udla amadana nabantwana. God have mercy upon us. Continue, boss. Aí se abuia, né? Veja, eu vou muito se abuia lá. Aí foto kahle mnta kodwa fona into igama la Nalibhaliwe uyayibona igqoko wakho. Stallone and foto Baka bestreaming nje. Sistyle lo. ufuna wenze wallpaper Ngibela bestreaming. yo hayi mna Hey, at least you afford. No be a WhatsApp, no WhatsApp. afford ngathi yaqhwitsha imali 400 uphepha. Ulenta ngicala ekuseni nivuke nilambile ndahamba ndayotya then ndaye kulamba ke ndahlutha Uthini? ngiyaloba like ekuseni nivuke ndiyekile ndivuke nilambile then ndayotya ndaye kulamba ke ngoku Ingxaki yakho yintoni futhi? hayi sengichaza nje atona khona nayo sanibonani we iphethe umkhuhlane lumana wayebo njani ay asiphilile kubi amamakholakhola ayahlupha ukhuluma nobani ukhuluma noThemba wakaphiri eGrill ngiseGrill eMpumalanga yebo baba njani yebo ngeno dabeni lo sikulona ya udaba ufuna sicale la ekuthandazeni icala ke sithandazele South Africa silethe kuNkulunkulu hayi lutho uNkulunkulu asafunela utho kithi nathi kufuna kube khona kwenzayo nathi kube khona sikwenzayo mfowethu mawuzwa nengqondo yokuthandaza la uzophusha amasimba esonto lakho sek yakuvala manje umgodoyi engathi ungafana ngomthandazo wakho loyo asafuna umthandazo la funa siyibambele majiso uma mara kuyala yena uNkulunkulu khipha mneja yangane bhathi hey funa umthandazo mathu afuna umthandazo la hambe phambili Iyathandaza imboza yona ke bheki. ifana namanye abantu abaphilayo lapha sheme yabona ukugaxela hey umuntu onke uNkulunkulu usica Hayibo! Yawo sekubeni. Asabe kulela siyavuka kuthiwa siyabizwe insizwe nganda isapheli inzoni insizwa. Noma umgqibelo sibiziwe siyakhona. Nomkhulu basho nabayishiya insizwa. Nganda isapheli yini 20 later yamasi. Ingabi iminyaka sikhona. Zinye sasinazo sezalala kwamhlaba ezinye ngabagcotshe mabandleni namhlanje. Yabuza umfazi othethayo ngiyabuza sikephethe umfazi nezindaba. Kanjani apho kushaya ngasekhaya izilikhuluma man. Uza wachitha manje. Eksega masinyane. Jonga insizwa yangempela le. Ibuzi bro umkhosa Dango Makwalazi. Makwalazi akubhizinto ze content. Pluti ke Makwalazi. Dango boy ina nika account yakho nokuthi clipper. yeah bro UJ people don't play Damn iphelile nko. Etha, ngixelele ngicela ukuthi umama iphelile. Umama iphelile. Nami ngitsho ndithi. Ngizakuthetha, thetha. Iphelile into Ngiyakulamba. Hayibo.
Passopa mkulu, passopa. Passopa, zikale nini Oh, cheers. Say some course. Bakele mthakathi befuna uyoyikisa lamboza. Qa uyayibona bahale ayigonqe tu. Ngokuqonga ngasuka ngokumangaphela embulisa ngokemrecognize. But befuna bemsusa masuvile. Suka nsizwa sasebenza suka nsizwa. Hala nsizwa. Baye esihlalweni sika Jesu bafika uJesu ekhona. Bafika uShaka Zulu evukile. Oh, cheers. Yam apho. I'm a pensioner. No man, it's too much kaloku. Imali yami engako ebayitsalayo, akho mntanam, akho ndodam, akho nix and mabhali miss message ethi umuntu bandibhubhuleza uclaim maphi. No. Anisafuni kwalonto noCapitec bendlile kwendamcela mama kakhansele. Anifuni nix endibasana ku-clientele. Zawutshintsha nebhanka yami ngoku. Ulilian Dube? Funa umbona uLilian Dube. Andibona uLilian Dube nalaa brother wakho ayintoni abadube andifuna babona. Ngiyayicima iTV yami. Ndiyicima ngase ndibethe ngesitena. Ayibethe ngesitena. No. Afuna ubona kwaDube. Sharp. Thini? Cleavage like ulele inte. Icleavage ibele. Awa ibele ize. Yini ibele? Sandile wafunda uthenga. Yini ibele? Prest. Yini cleavage? Amabele futhi. Icleavage center line ephakathi kwamabele. Ustop. Awazilutho wena. Angathi uthanda nezalwazi, izalwazi ayinayo icleavage. Zindani please? Sengazi inamabele amakhulu. Waya ushisa khona izulu abantu aba. Akho. Sekhona izulu. Wena. Baleka. Mlande puti, mlande puti. What shocked you the most about university? Ukuthi lana bethi abafana bakhona bagqoka amabhuluku amakhulu. Kanje? Iyabheda lento. Gqokeni manje. Gqokani kahle bethi junior red beds. Uma umfana ugqoka ijunior red beds. Ibhuluku elingaka. Angiso. Ngingena sibe bawuthulani. Bafethu. Hello. Aniva. Hayi kawuhlala endlini lemvula inethele bayiza kum. Hlala endlini. Indalo kaloku akuzunganethi indalo. Hayibo. Uthi uthenga amadumbe flima kwethu bethi uphethe malini sithandwa sami. Ukwathi ukuveza amazinyo akho lana evidweni yami phezulu. Abantu bayabuza lana umbuzo uyiwani kahle futhi ubhuzelane na. Ayifana mvukelwa yazi. Akuzange futhi Amvukelwa yazi. Uvukelwe? Anvukelwa. Awuvukelwa? Mfana. Express. So lo mbuzo lo uthi ubhuzelane na ungena phi nokuvukelwa? Ayifana asangaphuzanga ama express yazi. Amvukelwa. Oh wena uphuzela stress kahle. Ukuthi anvukelwa. Hayi ngathi What are you saying? Ujima mfethu. What are you saying? She says you Saudi give my way. I want. Saudi more Saudi. Hi guys. Saudi kimang. About TikTok ET.
but ikhona guys kwi-background zenu niyayifaka le ngoma andiyazi mani be yiyo le uculayo kanye. Awe? Bro, I'm looking for food lovers, dog. You come, boy, chula. I'm Kulum now. Come, food lovers, gents. Hayibo. Angali ukuphathwa umuntu engithandana naye. Kodwa aqale aphathe inkampani. Mhlawumbe amenenja noma iCEO. Ngibone ukuthi lo muntu uyakwazi ukuphathana. Uma ekuphethe kunezithelo. Angifuni umuntu ozongiphatha ngomlomo okwenja iphethe ithambo. Bafowethu asali ukuphathwa. Kodwa uma uphethe phatha ngemali. Uyifake banjoye laba osuke ubaphethe. Ngiyaphinda asiwona amathambo engcanga. Musani ukusiphatha ngomlomo. Please. Ngiyalizwa iphuzu lakho mina babusengwayo uthi nje ikakhulukazi la othandweni manager wrong umuntu afuna ukuphatha engakuphathanga ngemali. Yebo msakazi. Yay wena. Ah, beautiful. Are you beautiful? Yes. People are living large. But what feel like a month? Damn. Okay, right. Khuluma. Unjani? Yimi umnikazi wefoni mama kaMongezi lokhuluma yi wena bowuthini? Ndoda ngithi wena bowuthini yibe ngumama kaMongezi. Eyadelela wena. Wena unesicefe wena self. Awunanhlonipha wena self. Umntanami lokhuluma naye. Suka kamnyakusaba wena. Wena ufuna impama nje kuphela. Wena ucinga elakho lecingo nithi icingo elakho na phela uqala mfana ndini awusimi umntana nisima uwe awusiboni la nto engafuni dammit khuluwa bhuda yami if nentombazana Amayivala challenge ala mama idibene nentanga yayo leya wena selufu. ana enguzodwa nabela ilapha ehotele ihamba neCongolist bagqibo sign apha in baya kwa 4th floor room 6 papa yini Uzogqotha wena Ufuthile uzwakala Cycle while under the influence of alcohol and you could end up in jail. A man riding a bicycle was arrested in KwaZulu-Natal after police detected alcohol in his system through a breathalyzer. Authorities say they acted within the law under the National Road Traffic Act 93 of 1996. That law defines a vehicle to include a bicycle and it prohibits any person from operating it while under the influence of alcohol or drugs. The Transport Department is reminding road users that cyclists are also subject to the same laws as motorists. Total of 5,689 motorists have been arrested since 15th of August 2025. They were removed from our road network before they could kill innocent people and in the process create. Ibhatele ngaka uthi uzirayile ibhayisikili yakho uvela uvuthelisa ubanjwe next thing usesiseleni. Damn. Ayibo. I hope you enjoyed today's video bafethu. Until the next one. Sure.